Udaba oluseyithebeni ngolithinta ukuphupha uhleka. Mina-ke kama upastor oningi unobuhle buhle uthi ukuphupha uhleka kakhulu uze uphimisele ngaphandle. Isizokukhuthaza abantu bakithi uma njengawe unobuhle kubalekile ukucela, ukubingelela nokucela. Lokhu kwenzani? Ukwenza ngenxa yokuthi usuke ukhuluma nomuntu efuna ayeke izinto esuke ezenza afocus kuloko osuke ukucelile, futhi kunabantu abaningi ofuna ayeke mhlawumbe abanye abantu abuya focus edabeni lakho, ayeke izinto azenzayo abuya focus edabeni lakho, yabo. So uyabingelela, ucele, ukhombise ukuthobeka ngenxa yokuthi it's not like ukhuluma with an automated machine njenge Google Translate where you just put whatever leyo i-translate automated. It's a machine, it's a system, but yeah ukhuluma nomuntu, so uyabingelela, ucele ukusizakala, yabona. Asindluleke kancane kancane bazocathuliswa abantu. Uma uphupha uhleka kuzosho nje into mhlawumbe ezinhlanu ngenxa yokuthi ngokwesintu, ngokwenkolo nokwabantu bemimoya nje nokwempilo in general kusho izinto ezihlukahlukene. Number 1, uma ulibheka iBhayibheli, uma uphupha uhleka, iBhayibheli ukuphupha uhleka lichaza noma ukuhleka lichaza njengesikhathi senjabulo, isikhathi sesibusiso, isikhathi sokwaneliseka empilweni usuku naso noma usuku uzokuba naso. Kodwa futhi uma uphupha uhleka okwesibili, ngokwesintu uma uphupha uhleka sokuchaza la ukuthi lindele ukuthi uzoba nesikhathi sokukhala, uzoba nesikhathi sokujabha, ukudumala, noma uzoba nesikhathi sokudangala nosizi, noma usuke uzokhubeka maduzane. Number 3, uma uphupha uhleka ngokwabantu bemimoya, abantu abembethwe imimoya, uma uphupha uhleka sokuchaza ukuthi uvakashele izidalwa zakho lezi ezikwembethe futhi zineme nanokuthi impilo yakho iyavuma, isahamba kahle, yabona. Kodwa-ke uma kungenzeka uphupha uhleka usulu, uma uphupha uhleka usulu kusho ukuthi umuntu oweyisayo nomuntu obukela abanye abantu phansi. Uma kungenzeka uzibona uhleka usulu omunye umuntu noma uhleka omunye umuntu usulu, kusho lowa muntu lo kungenzeka uyameyisa noma umbukela phansi noma ungahle umlulase, uyayibona. Siyabonga uNkulunkulu engathi ngakulonda-ke kubusise, yenze okufanele. Uyazi ukuthi kufanele usubscribe, kufanele ulike, kufanele ube yimember ye-channel, kufanele ukuthi uma ukuthi umuntu obusisekile, umuntu onamandla, unikele kwi-channel. Siyabonga, be blessed.